ukuthule bandeni. Nathi ke simpila indebe, nathi ngicela nisiphe indebe. Ngicela nisiphe indebe, nathi simpila indebe. Nathi ke sesingenile singawo mateketeke. Sithi nathi hayi impela mase kunjena siyabona sibonakele. Ningasigxekike. Angithi abazali abaniphi imali angithi. Abazali abaniphi imali. Ibifikile ku200 noshalizana. So ngizothola studio ke shaya ingoma. Ngibenganayo ingoma bona, shaya ingoma. Liyasithokozisa igama lakho Jesu. Yezwa ke yakhokhelwa le.
Sasa umhlangano wekomiti ushubeka ingane anginiki imali